babe nento ukuthi kungenzeka abafundi bakaJesu bamntshontshe Yes. ukuze kushunyayelwe into yokuthi uvukile because wayeshila into yokuthi uzofa Uzovuka. aphinde avuke. Simemezele ezweni ukuthi siyavuma ukuthi uNkulunkulu ngenxa yezono zethu wafa wembelo wavuswa kwabafileyo. Umuntu can say, hey, David is my hero. Ebheka into yokuthi David wabulala uGoliath, so naye uyawisha sengazathi Angaba nalawo mandla. angaba nala uNkulunkulu angamupha lawo mandla. Asinibingelele egameni likaJesu Kristu. Onibingelelayo ubheka inkosi wakwambatha njengasemhleni. We are the new move of the Holy Spirit. Bandlala kwethu sesikhona sizokhuluma sidingide sihlale sixoxe sibheke indaba yokuvuka kaJesu because sibhekile ukuthi ke nangu uJesu wele ngesiphambanweni and then mhlawumbe sagcina lapho sizoya ekuthenini wembelwa wavuka kwabafileyo. Sizohlala sixoxe lapha nomfowethu umfoko mazibuko. Mfowethu ngicabanga ukuthi uzothatha ithuba ubingelele ababukeli emakhaya. Siyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu uJesu. Ngibingelele nakuwe mfowethu. Umntaka baba. Mhlambe mina ngijwayelekile kakhulu. Okhulumayo uvusi. Thanda ukusithela. Kodwa ke namhlanje sisonke ngithanda nje ukuba umuntu osebenza ngasemuva. Umfowethu useshilo ukuthi sizoxoxa nje indaba kaNkulunkulu imnandi. Masingake siqale nje sihlale manje kungaze kushona ilanga sixoxa ngazo indaba zasekhaya. Lize lithi izwi likaNkulunkulu izwi lesiphambano. Lithi liwubula kwababhubhayo bese lithi kithi esisindiswayo ngamandla lingamandla. So sinaleyo nto ukuthi nje uma unento ukuthi uyasindiswa kukhona amandla akhona. So siyabonga kakhulu ukuba khona namhlanje. Indaba esizokhuluma ngayo indaba la khona umKristu ephelela khona noma epheleliswa khona. Okuyindaba yokuvuka kukaJesu. Njengoba ushilo mfowethu sizoxoxa nje sizoyixoxela. Siyathemba ukuthi nababukeli ekhaya bazohlala nathi nama notebook wabo namaBhayibheli abo ngoba asizukukhuluma okusuka kithi kodwa sizokhuluma okusembhalweni. Sizoyibheka phansi. Mfowethu mhlambe nje ukuqala. AbaseKorinte bokuqala sinento ke ekhona la ekukholweni kwethu. Sithi sikholwa kodwa sibe sinokuphika into yokuthi uKristu uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. So sizobheka la kwabaseKorinte bokuqala chapter 15 verse number 12. Ngizofunda verse number 12, 13 and 14 ukuze siqale kahle into yethu. Sihloko ukuvuka kwabafileyo then verse 12. Kepha ke uma uKristu eshunyayelwa ukuthi uvusiwe kwabafileyo, basho kanjani abanye phakathi kwenu ukuthi akukho ukuvuka kwabafileyo na? Kepha uma kungekho ukuvuka kwabafileyo akavuswanga naye uKristu. Kepha uma uKristu engavuswanga kwabafileyo ukushunyayela kwethu kuyize nokukholwa kwenu kuyize. Yebo sifunyanwa singofakazi bamanga ngoNkulunkulu ngokuba sifakaza ngoNkulunkulu ukuthi wamvusa uKristu angamvusanga kambe uma kanti abafileyo bengavuswa. So ikhona mfowethu lento kithi thina amaKristu into yokuthi ukuvuka kwabafileyo abanye bethu banento yokuthi akukho. And thina sizoyigcizelela namhlanje into yokuthi kukhona ukuvuka kwabafileyo. And uma ufunda kahle iBhayibheli baningi abambona uJesu esevukile and wabanikeza ukuthila ukuthi abakwenze ukuze kubonakaliswe amandla okuvuka kwakhe. Sizobheka nje isikhathi masilokhu siqhubeka masilokhu sixoxa kodwa nje ukuqala mfowethu la indaba yethu ukuthi ngempela sizoma entweni yokuthi uNkulunkulu wamvusa and uma uNkulunkulu engamvusanga kusho ukuthi ukukholwa nokushumayela kwethu kuyize mfowethu. So sizoma kuleyo ndaba nje mfowethu kakhulu
la eqaleni ukuthi sifisa ukuyigcizelela into ukuthi uKristu uvukile kwabafileyo. Amen mntaka bami. Kuyezwakala. Ngicela ukuthi uhlale uzinze, unethezeke, nawe ube ngoxoxa kunye nathi ngokubeka umbono wakho ku comment section ukuthi kuthina kwakho ukuphawula regarding the issue of ukuvuka kukaJesu. Mhlawumbe ukugcizelela mfowethu la ogcine khona. Uyabona encwadini kwabaseRoma kukhona ivesi la ofunde khona kwabaseKorinth chapter 15 ngokwamavesi la ufunde khona ku17 ngithola ukuthi uma uKristu engavuswanga ukukholwa kwethu ukukholwa kwenu akusizi lutho nisesezonweni zenu. So kuleyo ndawana nje leyo ukuthi uma engavuswanga nisesezonweni zenu ikhona into yokuthi ukufa kukaJesu uJesu wayiswa ekufeni eyiselwa ukuthi ufa ngenxa yezono. So ukuze umuntu afike la asuswa khona ezonweni kulele ekuthenini yebo kuvela ukuthi avuswe ukuze kubonakale ke manje ukuthi ke umuntu sesikhululiwe ususiwe ezonweni noma izono zisusiwe kuyena. Uma ufunda kwabaseRoma 10 isifundiso sensindiso nje ngokwaso sona, uma ufunda kwabaseRoma 10 verse 9 ithi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi mhlambe ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafile. Ake ngiqale phansi. Ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho ukuthi uJesu uyinkosi ukholwa enhlizweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo uyakusindiswa. Esifundisweni nje sensindiso ukholwa enhlizweni. Yep. Lokhu okuyizwi osuke ukuzwile bese lithi uvuma ngomlomo nansi into oyivumayo uvuma ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo bese uyasindiswa. So usindiswa ngokuvuma lengxenyana nje ethi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Uma kunento ethi akavuswanga kusho ukuthi kusobala ukuthi awusindisiwe because ukusindiswa kuvela ngokuvuma ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Mfowethu ikhona into esemandleni ngokuvuka kukaJesu esingahlala sibe proud kuyona sime futhi hayi nokuthi esingahlala sifanele ukuthi sihlale sime kuleyo nto leyo ngoba sisindiswe kukho lokho. Uma ufunda kwabaseRoma 4 chapter 25 uyathola ukuthi na uJesu was delivered into death or to death ngenxa yezono zethu. Kodwa uma esevuswa kungenxa yokulungisiswa komuntu silungisiswa kukho ukuvuka kwakhe uJesu. Kuningi esingakhuluma ngakho nababukele emakhaya ngakuthokozela ukuthi bethatha amabhayibheli bahlale nawo bayibhekisise lento le yokuvuka kukaJesu ngoba ikhona ngempela into engamandla esekuvukeni kukaJesu. Ukufakazela mhlambe lapho into yokuvuka kukaJesu kuyisisekelo sokukholwa noma sokholo lwamaKristu. Uma nje iKristu uma umuntu ezazi ukuthi uwumKristu kufanele abe nayo into yokuthi uKristu wavuswa kwabafileyo. Noma ngabe yipi inkolo oyizwayo or abantu abathini ngawe bekhuluma ngoJesu owafa beze bethi engani nikhonza umuntu owafa, kodwa iminto yokuthi yebo siyavuma ukuthi wafa and ukufa kwakhe akufani nokwabantu abayifelayo, kodwa ukufa kwakhe wafa efela into, in fact efela wena. Yabo, because iBhayibheli liyayiveza into yokuthi wayengenaso isono. And ubaba uNyandeni masuhleli la uyayithanda ukuyiveza into yokuthi akafunyanwanga, engenasici uzathi because iBhayibheli lithi bafuna itulo lokumbulala kodwa watholakala engenasi isici. And engenasi isici kunjalo vele wayengenaso, but into ithi wenziwa isono ngenxa yokuthi kwakufanele kuzodilwa nesono. And then uma kudilwa nesono
kwaqedwa ke siphambanweni nendaba yesono. nendaba yesono. Wayiswe ethuneni uJesu Yes. embelwa. Yes. And uma embelwa kunevesi mfowethu okwalithinta elithi uma uhlwanyela uhlamvu lwembewu uma uhlwanyela uhlwanyela lulodwa and ukuhlwanyela kwakho uma liya phansi lifike libole uma libola ekuvukeni bese livuka selunokuphila and alivuki luphila kuphela kodwa livuka luphethe izithelo. Yes. Ngamanye amagama into yenkolo yobuKristu ithi simile entweni yokuthi uKristu wavuka. In fact asifuthi mfowethu ngiyafisa ukuthi singathi wavuka kodwa sithi uNkulunkulu wamvusa ngomoya oyingcwele. Yes. Because ikhona izoba khona into yokuthi uma sithi uKristu wamvusa kukhona ivesi engeke ngalifunda elithi kwathunywa abalindi ukuba bayolinda ithuna. Yes. And ekulindeni kwabithuna lika Jesu lithi iBhayibheli abapristi abakhulu babe nento yokuthi kungenzeka abafundi baka Jesu bamntshontshe ukuze kushunyayelwe into yokuthi uvukile because wayeshila into yokuthi uzofa aphinda avuke. So uma beyolinda leli thuna kwakwenzelwa leyo nto leyo and iBhayibheli ke bese liveza into yokuthi ke wavuswa uNkulunkulu. Ngokuba kwehla ingelosi and ukwehla kwengelosi bafikelwa kwesaba kwaba khona ukuzamazama okukhulu komhlaba. Hayi mfowethu into engithanda ngokuvuka kwakhe uJesu uma bengaba khona abantu abathi ke nikhonza umuntu owafayo kukhona into ewumehluko ngokufa kukaJesu hileyo ukuthi okay lo one ufela abantu ezonweni zabo umehluko nje ngalenkosi esikhonzayo ukuthi ufela abantu ezonweni zabo ene akugcini ekuthenini wabafela abantu inkosi yabo kunalokho ukuthi ke ebafela abantu enjalo yena wavuswa kwabafile. Umehluko wakhe ileyo kubo bonke abantu ebeke bafa mhlawumbe mangabe ukuthi bakhona bethi bona bangamakhosi abantu uma befa bekade bengamakhosi abantu bagcina kukho kufa kodwa uJesu yena akagcinanga ithuna lebanganamandla okumgcina wavuswa uJesu. So mfowethu kuningi esingakhuluma ngakho kwakhona lokho engisho uma ngithi ithuna lebanganamandla okumgcina that is one of the victories uJesu anabo noma obuvelayo ukuthi kulokho ukuthi ithuna lehluleke ukumgcina. That proves ukuthi ngempela ukuvuka abafile ukukhona uma kungekho ithuna kakufanele linqabe uma ngabe uNkulunkulu emvusa uJesu. So uma sibheka yona lonto leyo uma ngabe ukuthi isono sinawo amandla uma ngabe uKristu ebafela abantu noma enziwa isono kwakufanele ukuthi amandla aso angavumi ukuthi lo muntu isono esimbulalile avuke kodwa siyathola ke ukuthi uNkulunkulu wamvusa uKristu kwabafileyo and emvusa nje umvusa akagcini ngokuthi uzivukela yena. Icebo nenhloso kaNkulunkulu kwabe kade ukuthi zonke izinto uKristu azozenza uzenzela abantu. U17 mfowethu kwaba seKorinte 15 iverse 17 lo othintile ukuthi uma uKristu engavuswanga ukukholwa kwena kusizi lutho nisesezonweni. Yes. Ngifisa sibuke la mfowethu kwabase Roma 6. Yes. Kwabase Roma 6 nje sizohamba nayo ke mfowethu le. Kahle. Sihambe nje nayo mfowethu singajaha. La lapha ngibuyela lapho because ngifuna ukuthi silinke nale engizokhuluma ngayo into yokuthi uma uKristu engavuswanga kusho ukuthi thina sisasezonweni. And then uPaul uyayiveza into yokuthi ukuvuswa kwaKristu kusho ukukhuleka kwethu ngokwesono. Yes. Whether bakhulumile abaholi la emazwini ayisikhombisa into yokuthi kwathatha izono zonke ezenzeka nezisazokwenzeka nezenzekayo zathululelwa kuKristu zonke ukuze kunqotshwe isono. Ngamanye amagama isono asisenawo amandla kumuntu. Akushiwo ukuthi umuntu akasoni
Yes. akushiyo ukuthi umuntu akasoni, kodwa Asenawo amandla asisenawo amandla isona, because amandla esona kwakuyini? Ukufa. So ngamanye amagama uNkulunkulu uJesu mayeza ke weza wazoqeda leyo nto leyo. Then uRomans 6 Yes. verse 1, ngakho siyakuthini na sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na? Qhana kanye thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kanjani kuso na? Hey. Uma uKristu engavuswanga, Amen. kusho ukuthi thina sisezonweni. Then ngoba uKristu wafa, ngamanye amagama uma uKristu efa kwakufa thina, Yes. and sifa maqondana nani? Nesono. Then ngamanye amagama asisakwazi ukuhlala esonweni. Uma uKristu ithuna limkhulula kwakukhululeka thina. Uma nje isono sona sikhulula uKristu, because isono samkhulula uKristu ngokuthi ithuna livume. Usho njalo mfowethu ukuthi ithuna limvumele nje ukuthi avuke. Ngamanye amagama nathi asisakwazi ke ukuthi sihlale esonweni. Mfowethu, isihloko sala ku chapter 6 la ufunda khona siyawuthinta umphefumulo wami ngokuba sithi uNkulunkulu akasenzeli umusa. Akasenzeli umusa ukuba sihlale esonweni, kodwa ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. uNkulunkulu akasenzeli umusa ukuba sihlale esonweni, kodwa usenzela ukuba sinqobe isono simkhonze ekulungeni. Usenzela kanjani uNkulunkulu umusa? Omunye engazibuza ekhaya ukuthi ke senzelwe kanjani umusa? iBhayibheli lithi ulizwi waba inyama, wakha phakathi kwethu, sabona inkazimulo ingeyo zelwe nguNkulunkulu yise, egcwele umusa neqiniso. Ilapho esenzelwa khona umusa, senzelwa umusa kuKristu. Lithi iBhayibheli ekufikeni kwakhe nje wabonakala enyama, yena egcwele umusa neqiniso. So umusa siwenzelwa kuKristu mfowethu. Nakhona uNkulunkulu akasenzeli lo musa ukuba sihlale esonweni, usenzela ukuba sinqobe isono, simkhonza uNkulunkulu ekulungeni. Mfowethu, unakhona lento ukuthi umusa siwenzelwa uNkulunkulu. Akasenzeli ukuba sihlale esonweni, kodwa sinqobe isono. Isono asisinqobi thina ngokwethu, sisinqoba senzelwa senzelwa umusa uNkulunkulu esenzela ukuba simkhonze ekulungeni. Ayikho emandleni ethu into yokunqoba isono. Kufanele ukuthi sigcizelele le ukuthi ayikho emandleni ethu into yokunqoba isono, kodwa senzelwa uNkulunkulu umusa, engasenzeli ukuba sihlale kuso, kodwa esenzela ukuba sisinqobe isono. Isono sisinqoba senzelwa uNkulunkulu umusa, esenzela ukuba simkhonze ekulungeni. Ngithinteke emphefumulweni wami leyo ngxenye mfo, angazi noma singayithinta sithi kithi indaba yokuthi nje senzelwa uNkulunkulu umusa, esenzela ukuba thina sinqobe, kodwa senzelwa uyena mfo. Yes, kune topic mangaphosisi esike sakhuluma ngayo, le ye grace, yokusindiswa ngomusa kungesiyo imisebenzi. Ngicabanga ukuthi lezi sihloko simile lapha ekutheni senzelwe umusa. Masibuyela mfo emuva kancane sibheka le ndaba, uNkulunkulu osenzela umusa, and sinqoba kanjani? Kune question lapho, sinqoba kanjani? Sinqoba ngokuthi sithephe in kuKristu. Olethelwe ukuthi azodila nesono. Ngamanye angithi ayikho imisebenzi esiyenzayo thina, awukho umsebenzi esiwenzayo, yonke into uJesu wayithatha wayenza yena. And then even nokulungisiswa kwakhe yonke into siyithola kuye. Ngokuthi thina nje siye kuJesu sivume ngomlomo, sikholwe enhliziyweni ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Then emva kwalapho bese simkhonza kuphi? Simkhonze ekulungeni mfowethu. Yabona
Mfowethu lezi ndaba esikhuluma ngazo yabona la ekuvukeni nje kukaJesu ku chapter 6 sisasekhona uma ngabe ufuna ukubona ukuthi lokho kade ngikusho ukuthi sinqoba kanjani ngokwenzelwa umusa siwenzelwa uNkulunkulu ithi bewufundile mfowethu uverse 1 wathi ngakho siyakuthini sihlale esonweni ukuze kuvame umusa na khana kanye unfortunately no thina esafa maqondana nesono singabuye sihambe kuso kanjani kumbanazi yini ukuthi sonke esabhabhatiselwa kuKristu Jesu sabhabhatiselwa kukho ukufa kwakhe ngakho ke sembelwa naye ngokubhabhatiselwa kukho ukufa ukuba njengalokho uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaBaba wakhe ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha mfowethu uyazi ukuthi I've once read incwadi ethi kanjalo akusekho ukulahlwa kwaba kuKristu Jesu khona la kuRomans chapter 8 kukhona into evelayo nakhona uma uqhubeka ngokuba umthetho kamoya wokuphila okuKristu kuKristu kukhona umthetho kamoya wokuphila ithi into ungikhululile emthethweni wesono nowokufa ngokuba lokho okwehlula umthetho ngokuba ungenamandla ngenxa yenyama wakwenza uNkulunkulu ngokuthuma indodana yakhe ifana nenyama yesono nangenxa yesono walahla isono enyameni ukuze umyalo womthetho ugcwaliseke kuthina esingahambi ngokwenyama kepha ngokukamoya mfowethu uNkulunkulu huye wakwenza mhlambe ikhona into ethi angizinze kuloko ukuthi senzelwe umusa uNkulunkulu ukukhululeka kwethu uNkulunkulu wakwenza yena ngokwakhe there is no contribution of ours esingathi sicontribute ngakho ukuze sizame ukuzikhipha ezonweni kodwa kungumsebenzi kaNkulunkulu olele emandleni ukuthi uNkulunkulu wakwenza lokhu ngokumvusa uKristu kwabafileyo mhlawumbe mfowethu angazi ukuthi ekhaya ningathini babukeli ngiyafisa ukuthi ke ubeke wakho umbono mhlawumbe ungaphawula ubeke nanokuthi usibukela ukuphi la ukhona uphinde ungakhohlwa ukusubscribe egameni lika Jesu Kristu sikhuluma ngokuvuka kukaJesu sikhuluma ngokuvuka kwabafile siphinde sibheke into ukuthi ke sesikhulumile ngokuvuka kukaJesu mhlawumbe sikwazi ukubona ukuthi thina ke njengabakholiwe ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo sihlangana kanjani nayo lento yokuthi ke uNkulunkulu wamvusa uKristu kwabafile for ukuhlangana kwethu kuyafana nje kule ndaba oqeda ukisho yes ukuhlangana nje kwethu nokuvuka kukaKristu kulento ukuthi sabhabhatiselwa kufa kwakhe yes umholi wethu waka wachaza into ukuthi into yokubhabhadisa is to put something into yes ukubhabhadiswa so kufa kwakhe safakwa nathi so ukufa kwakhe safakwa nathi yes singena kanjalo thina ekufeni nje kwakhe kwangena thina yes sangena naye yes uma embelwa lithi la ngakho sembelwa naye yes ngokubhabhadiselwa kukho kufa ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kaYise kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha ngokuba uma sihlanganisiwe kanye naye ngokufa okufanayo siyakubanjalo nangokuvuka mfowethu emadoda sazi lokho ukuthi umuntu wethu omdala webethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe easy singabe sisakhonza isono siyakwazi lokho ukuthi umuntu wethu omdala webethelwa kanye naye esiphambanweni ukuze umzimba wesono wenziwe easy singabe sisakhonza isono azethi uPaul is no longer I that liveth but Christ nokuphila enguphilayo angiphileli mina kodwa ngikuphilela
uKristu mfowethu uyazi ukuthi indaba yokuvuka ngempela kukaJesu inamandla ekukholweni kwethu izibe namandla ekusindisweni kwethu ngokuba indaba yokuvuka kaJesu ayikwazi ukusala ngaphandle. When you read 1 Corinthians chapter 15 uPaul uveza uma echaza ivangeli athi ke uma kambe ukukholwa kwenu kungabanga yize ngininikeza lokhu nami engakwamukelayo. Ngiyanxusa nje ukuthi ke enhlizweni yakho nasemphefumulweni wakho ukwamukele lokhu ngoba nathi samukela khona lokhu ukuthi uKristu wafa ngenxa yezono. Sakwamukela lokho ukuthi uKristu wembelwa ngenxa yethu. Uma embelwa nathi sahlanganiswa kulokho kumbelwa kwakhe, kulokho kufa kwakhe, kulokho ngena kwakhe ethuneni. Nathi sabhabhadiswa kulokho ngena kwakhe ethuneni. Sakwamukela, samukela lonto, kwanyukelwa leyo nto leyo ukuze usindiswe. Samukela into yokuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. Ngaleso sizathu sokwamukela leyo nto leyo enhlizweni yethu sikuvume ngomlomo simemezele ezweni ukuthi siyavuma ukuthi uNkulunkulu ngenxa yezono zethu wafa wembelo wavuswa kwabafileyo. Sabe ke sesithola ukusindiswa. Ngiyanxusa ukuthi ke uma ukholwa lokho enhlizweni yakho kuvume nangomlomo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo. Kanjalo uzawube sewuyangena nawe ensindisweni, kanjalo uzawube sewuyangena nawe kulo ifa lombuso kaNkulunkulu. Bandlala kwethu ake sithi kuyiqhubha siqhubeke nayo. Mntaka baba ngazi ukuthi ungathini. We are the new move of the Holy Spirit. Yes. Siyaxoxa nje bazalwane, akukho okutheni ukuyixoxela nje. Yes. Nawe nombono wakhe ekhaya ongawubeka siwuzwe kuma comment section lapha ya, phinde wenze njalo futhi, follow, subscribe, phinde ushare. Mfowethu ngicela ukubuyela emuva kancane mina. Yes. Kunento ethi ngokuba uAdamu ngokona kwakhe yes eyedwa yes sonke sangena esonweni. Bese kuthi ke ngoKristu olungile oselungisiwe ke manje mfowethu, so sonke sesiyangena ekulungeni. Ngifisa ukuveza into ethi lo musa okhuluma ngawo mfowethu noma lo musa esixoxa ngawo wenzelwa abantu bonke. Kungenzeka khona umuntu ohleli mhlawumbe ozothi uyandlula ahlangane nale video enayo into yokuthi akakholwa or akayazi into yokuthi yena wafelwa. Yena abe nento yokuthi usayihlalela ezonweni and umele ilanga lokuthi afe aye endaweni la yabantu besono. Sinento ethi wonke umuntu wenzela umusa. The only thing okufanele ukuthi umuntu ayenze ukuthi angene amukela umusa enzelwe wona. Uma ukuthi usahleli nathi kuze kufike lesi sikhathi samanje, please make sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyashare, uyacomment. Akhonze uNkulunkulu ekulungeni. Akhonze nje uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli avume ngenhliziyo, akholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu, avume ngomlomo, akholwe enhlizweni yakhe ukuthi uNkulunkulu wamvusa. So ileyo nto leyo, ilowo musa lo ophelelisiwe mfowethu. La Colossians chapter 2 mfowethu, isihloko la kuKristu kukhona konke ukuphelela kukaNkulunkulu. La athi ngiqale kuverse 9 ngehle nayo. Ngokuba kuhlala kuye ngokomzimba ukugcwala konke kobuNkulunkulu, nigcwalisiwe kuye yena oyinhloko yemibuso yonke namandla, enasokela kuye futhi ngokusoka okungenziwanga ngezandla, ngombaba besethi ngokukhumula umzimba wenyama ngokusoka kukaKristu, nimbelwe kanye naye ngombhabhadiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu wamvusa kwabafileyo. So sima lapho ukuthi umusa kaNkulunkulu waphelela konke, uphelelise yonke into kuKristu. Kusho ukuthi yonke into
oyifisayo uma usemseni ikhona. Wethu ugcizelela nje kule ngxanyana lena ethi kuKristu Kukhona konke ukuphelela kuphelela kaNkulunkulu. indaba leyo ethanda ukuthinta kakhulu umoya wami ngoba nginakho ukuthi ngiyibukisise iyenza ukuthi ke okay, uma sifunda iBhayibheli, we've got characters eBhayibhelini which they tends to be our role model kakhulu, kangangokuba uma sibheka izinto azenzile ezinhle, umuntu can say hey, David is my hero. Ebheka into ukuthi David wabulala uGoliathi, so naye uyawisha sengazathi angaba nalawo mandla. angaba nala uNkulunkulu angamupha lawo mandla awanikeza uGoliathi. But that tends to ukuthi ngoba bangabantu David somewhere somehow kunala abazolekha khona something. uDavid sithola ukuthi wabeka enye indoda eqhulwini lempi ngezathu sokuthi ife. And then uma sibenza ama role model wethu iyenza ukuthi sikwazi ukusijustifya ngokuthi uma siphila kulokhu kulunga, uma ke kwenzeka sawela esonweni bese ngithi mina engano David bakwenza ukuthi so iyenza ukuthi singakholwa ukubelieve into ukuthi ikhona impilo ongcwele iyaphileka, it is possible, because there is a role model emile, the main character okunguKristu ofikile wama wayiphila, waphila icebo likaNkulunkulu waze waluqeda kungekho nento enye elichashaza, which is why I do call abazalwane emakhaya ukuthi let us come and run sibhekile kuKristu umqalisi nomphelelisi wokukholwa kwethu eBhayibhelini. The one who is the author and the finisher of our faith is Christ, not David, not Moses, not Job, not Paul, not Peter. Because when you can say uPeter once wake wamphika uJesu ekwenzile lokho kunamandla sijwayele ukufunda ngakho, sithole ngakho ukuthi uPeter washumayela kwaphenduka 3000 yamakholwa kwaqala ibandla. That is powerful. But when you come to ukuthi uPeter wamphika uJesu, uzothola ukuthi uma kufika khona la nami kumele ngimphike khona ngizosijustify ngalokho ukuthi engani no Peter. But when it come to Christ, masithi ke let Christ be your role model, gijima ubhekile uKristu. So ila ufika khona kule ncwadi koyishoyo ukuthi kuKristu kukhona ukuphelela konke kukaNkulunkulu. Why can't we make him our role model? Sibukele kuyena, because libese lithi izwi ke njengasesibukweni umuntu uma ebhekise amehlo akhe kuKristu njengasesibukweni kanjalo uyathatha enziwe njengalokho akubonayo. Mfo ngiyakumemezela mina ukuthi uKristu akube yena main character nesibizelwe ukuthi sifane naye, ngokuba kuyena kukhona konke ukuphelela kaNkulunkulu. Uma ubuke yena uzokwazi ukubona uNkulunkulu, uma ubheke yena uzokwazi ukuzibona nawe ukuthi yeah, here I am, ngiphila ekulungeni. Mhlambe kuningi mfo esingakubheka ngoKristu ovukile. Sisekuvukeni kukaKristu, sisekuvukeni kukaKristu. Abazalwane bahlale nathi, hey Nkosiyami, siqhubeke nje, basisize nje ngokuhlala nje nathi. Mina into engifisayo nje ukuthi umuntu acindezele subscribe ekhaya. Siqhubeke. Mfowethu kunenye into okwayiveza la. Yes. Ethi okay, noma ngikuvezile okunye kwakho. Yes. Mhlambe nawe uzokuveza, but kunento futhi engifisa ukuthi ngiyiveze la. Back mic. Yes. Ethi amaKristu alokhuzana kanjani, ahlangana kanjani nokuvuka kaJesu. Yes. Ngifisa ukuthi uvuko lukaKristu luqinisekisa ukuthi amakholwa azothola imizimba ekhazulunyisiwe. Yes. Futhi aphile phakade naye uKristu. Yes. Ikhona amaKristu ahlangana khona nokuvuka kwakhe ukuthi showcase. Yes. Siyazi manje ukuthi imizimba yethu ibifa, kodwa nawo ngoKristu osevusiwe. Yes.
sesinento eqinisi esinesisho ngayo manje ukuthi na kanjani kukhona ukuphila okuphakade. Iyona nto esinesho nayo manje mfo ukuthi na kanjani njengoba sesikholwa ukuthi uKristu wamvusa uNkulunkulu kwabafileyo, sinento ethi ukuphila okuphakade kukhona. Yes. Mfowethu ukugcizelela nje kuleyo ngxenyana leyo noma nokuvumelana nayo asikhulumi okungokwethu kodwa sifunde embhalweni kwabaseKorinte bokuqala verse chapter 15 verse 35 ekhaya. Kepha omunye uyakuthi abafileyo bavuswa kanjani? Beza benamzimba muni na? Wena ongaqondiyo wena ngoba understand wena ongaqondiyo lokho okuhlwanyelayo wena akutholi ukuphila kungafanga. Lokho okuhlwanyelayo akutholi ukuphila kungafanga. Uma ufaka uhlamvu nje lombila awutholi ukuthi lolo hlamvu lukaMbila luphile lukhona ukukhipha izikhwebu lungafanga. Kumele lufe ngaphansi komhlaba, kumele lufe lolo hlamvu lolo lokwazi ukuthi ngelinye ilanga uma ulifakile emhlabathini lukhiphe selikhipha izikhwebu okungumzimba omusha. Then ke futhi lokho okuhlwanyelayo awuhlwanyeli umzimba oza kuba khona, kepha uhlamvu oluze, noma kungaba ngolukakolweni noma kungaba ngolokunye, kepha uNkulunkulu ulunika umzimba njengokuthanda kwakhe. Yebo, lapha ekuvukweni kwabafileyo uNkulunkulu uhlamvu lunikeza umzimba njengokuthanda kwakhe. Ingakho ezothi incwadi iyona le kwabaseKorinte 5 verse 17 ku2 Corinthians izoyithola seyithi ke kepha umuntu uma ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha, because kuvele kufanele ukuthi abe isidalwa esisha because kuhlwanyeliwe uKristu wangena ethuneni wahlala wafa 3 days emva kosuku lesithathu wavuka kwabafileyo. So umuntu uma ekuyo uKristu kulomzimba ovusiwe kaKristu uyisidalwa esisha. That is how we get imizimba emisha, because we tend to be izidalwa ezintsha laphayana. Then uma uqhubeka nayo ithi inyama yonke ayinhlobonye, kepha enye ngeyabantu, enye ngeyezilwane, enye inyama yezinyoni, enye yezinhlanzi. Ikhona nemizimba yasezulwini nemizimba yasemhlabeni, kepha inkazimulo yasezulwini iyodwa neyasemhlabeni iyodwa. Iyodwa inkazimulo yelanga, iyodwa inkazimulo yenyanga, iyodwa inkazimulo yezinkanyezi. Yebo, enye inkanyezi yahlukile kwenye inkanyezi ngokukhazimula. Kunjalo nokuvuka kwabafile kuhlwanyelwa kunokubolwa, kuvuswa kungenakubolwa. Mhlambe just to understand lento ukuthi ke philo okuphakade. Uyabona into ukuthi ke uKristu waya ethuneni efile elandwe uJosepha wase-Arimathea ezombathisa indwangu ecolekile, kodwa kulento ukuthi uma sesimbheka evukile kuhlwanyelwa kunokubola, kuvuswa kungenakubona. Mfowethu kuningi nje just to ukuveza nento yokuconquer kukaJesu indaba yethuna. Mfowethu kuningi singakuveza. Yes, sisame kulokhu ngokuphila yes okuphakade. yes Ngithe mfowethu nami ngineshow ukuthi kukhona yes ukuphila okuphakade. ukuphila okuphakade. As I believe ukuthi uKristu uvusiwe uNkulunkulu kwabafileyo, then into ezithina amaKristu esesima ngayo manje ukuthi definitely sure ukuphila okuphakade kukhona. Sisamile kwabaseRoma 6 lapha kuverse 8. Yes mfowethu, kepha uma safa kanye noKristu siyakholwa ukuthi siyakuphila futhi kanye naye. Sazi ukuthi uKristu esevusiwe kwabafileyo akasafi. Ukufa akusabusi phezu kwakhe. Ngamanye amagama uma sithi ukuphila okuphakade kukhona, into ethi ukuphila okuphakade means akusekho ukuthi kungaphinde kuvele into okufa. Then lapho ke uphila phakade. Lapho usuphila phakade. And uphila phakade kanjani? Uphila phakade uma uqhubeka la iyaveza ukuthi siphila phakade sikuye uKristu. Yes.
mfo into yokufa kukaJesu mhlambe mfo ngiphinde ngithi ukuthi kancane siphila phakade sikuKristu ngoba kuzoba nento ethi abantu sizokholwa kodwa ekukholweni kwethu singazifaki kuKristu bese umuntu eba nento yokuthi uzophila phakade kodwa engekho kuKristu ku-impossible impossible mfowethu when you want to ukuphila phakade you have to be in Christ and ukuba kuKristu ufa naye yes umbelwe naye we are persuaded of that uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo and for us to ukuthi singene ekunqobeni noma ekuvukeni kwabafileyo we need to be ukuthi sibe kuyena phela sibe kuyena and mfo la ufunde khona kuthiwa ke ukufa kanye phela mfowethu akusakho akabuyanga waphindwa wazoqala phansi wazofa kusho ukuthi ukunqobile ukufa because akusenalo ithuba lokuthi manje kumlande because wake wafa mos when you read incwadi kwabaseKolose kukhona into engiyithandile mfowethu la obufunde khona ngokomthetho nje umuntu mangabe onile ngaphambilini umthetho othi umuntu mangabe onile akaye kufeni yebo so uJesu ke wafa ngesizathu sokuthi umthetho usho njalo because balifuna itulo lokumbulala kodwa engenasona so baze bathola into abazoyimisa eyokuthi ubulawela ukuthi uthe uyinkosi yabaJuda but ke ngokwemistry kaNkuluNkulu nakuyirealm kaNkuluNkulu uma sifunda sithola ukuthi thike thina ngokwethu sithi wenziwa isono ukuze thina silungisiswe so kulokho kwenza wakhe isono ke into eyenza imfanele ukuthi afe because uma ke kwaba nesono someone has to die and that someone is uJesu so kula uma ngabe siqondanisa nendaba yomthetho sithola ukuthi ke la kwabaseKolose ithi into nani ke ebenifile ngeziphambeko kuverse 13 kwabaseKolose chapter 2 nani ke ebenifile ngeziphambeko nangokungasoki kwenyama yenu wanenza nibe ngabaphilayo kanye naye esithethelela zonke lithi iBhayibheli zonke bazalwane esithethelela zonke izono zethu esehlangule incwadi yecala lethu ngoba uma ke kwaba necala kulandela ukufa because isho njalo incwadi yomthetho yes so esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi incwadi emelana nathi ngemiyalo yayo wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni ebaphucila ababusi nabanamandla izikhali zokuthi baqhubeke nokuthi wonke umuntu oke waba necala abethelwe because kuqhutshekwa kanjani wabathela ngehlazo obala ebanqoba ngaso uyabona uma ufunda leyo ncwadi leyo uyathola ukuthi emva kokuba umthetho bekade uthi umuntu uholeleka ekufeni so umthetho usazoqhubeka uthini uma ngabe ukuthi nangu ke umuntu uholeliwe ekufeni kodwa simthola uvukile kusho ukuthi amandla esono aqediwe amandla okufa aqediwe uma ubheka kahle lesi sono okhala ngaso ukuthi sicindezele kangaka uma ubuka ngeperspective kaKristu uyakwazi ukuthola ukuthi usinqobile uyakwazi ukuthola ukuthi ucindezelwe igwala la elicindezele khona because isono asikwazanga ukuthi uKristu sesimthathile samuse kufeni simgcine lapho ngoba wavuswa uma ungeza nje ubeke uKristu uzothola ukuthi uNkulunkulu wakwenzela umusa ukuba unqobe isono ukhonza uNkulunkulu ekulungeni umuntu ulungusisiwe lowo muntu esikhuluma ngaye nguwe ulungisisiwe nawe uma uzobuka ngale perspective yokuthi uKristu wakunqobela isono wakunqobela ukufa kuze kuthiwa mfo uNkulunkulu yes uma ebuka uKristu ubona thina ndakasabona icala kithi akasabona isono ngoba akakhumbuli isono nesodwa mfethu he remembers our sins no more
akasakhumbuli sona Yes. mfowethu. Yes. Makwabona nje, uyabona nje inhle kakhulu lento mfowethu uma sizoyimemezela into yokuthi abantu bonke abeze nje kuKristu uKristu owenziweyo konke. Uma siza kuye and hey mfowethu, uma siza kuKristu yes ikhona into ethi noma ngabe sinezona engakanani, uma kuvela uKristu phambi kaNkuluNkulu thina sisemva kwakhe, uNkulunkulu ebuka uKristu, izono zethu nalesadu senza izolo asikhumbula akasikhumbuli uNkulunkulu. ubona uKristu Ubona uKristu owavuswa kwabafile enqoba ukufa, wanqoba ithuna yemfowethu yazi ukuthi mawukhuluma ngaleyo nto leyo indaba yokuthi umuntu nje into ephelele ile yokuthi eze kuKristu mfowethu ivangeli likuloko indaba ezinhle zihlezi la when Jesus Christ said that hambani nenze izizwe abafundi bami nibafundise lokho enginiyale ngakho nazi izinto akaziyalezile uPaul athi ke uma umuntu ekuKristu Jesu uyisidalwa esisha. That is how you get to live izinto lezo awushiyeli wena ngokwakho into esishoyo sithi woza kuKristu and you will be transformed toward uNkulunkulu lokho afuna ube ikhona because you can transform yourself because umuntu wafeyila ukuzenzela into yokuzilungisisa because ubehlala njalo enikela ngomnikelo umuntu ukuze icala lakhe lisuswe kodwa kutholakala ukuthi ke lali ngasuki because umuntu bezibekela ukuthi uyonikela njalo kodwa uNkulunkulu emthandile umuntu elithandile izwe wanikela ngendodana yakhe ukuba kube yilona lowo ozokholwa iyona angabhubhi kodwa abe nokuphila okuphakathi. Uma uke wakholwa ilokho esikumemezelile ukuthi uNkulunkulu wamvusa kwabafileyo nawe ekhaya uzoba nokuphila okuphakade. Ayikho into enzima kulokuze ikhona ingoma ezithi ijoko lakhe lilungile awuhluphi umthwalo because asikwazi ukuza sifike sikutshele ukuthi wena uyisoni kangakanani enozoya esihogweni or uzoya kuphi bese uphendulwa ukusaba leyo nto leyo. Nansi into okumele uphenduke kuyona into yokwazi indaba ezinhle ukuthi uKristu wakwenzelana, uKristu wakufela wafa ngenxa yesono sakho, uKristu wembelwa wahlala ethuneni ngenxa yakho, uKristu wavuka kwabafile for you ukuze utholakala ufane neqhawe. Uwoza uzohlala ebuqhaweni nasekukhonzeni uNkulunkulu ekulungeni. Mhlambe yile nje into engayimemezela ukuthi it is not our duty ukuzitransforma, akusumsebenzi wethu. uNkulunkulu usenzelile umusa ukuba sinqobe isono. Asikwazi mfowethu ukuma sitshela abantu ngezono. Hawu mfowethu sinqotshiwe naleso sono esibatshela ngaso mfowethu. Asikwazi ngempela ukuthi nje singama nje. And ivangeli esibabizela kulo mfowethu ileli uPaul alishoyo kwabaseKorinte lesifunde khona ku15 bokuqala leli uthi ivangeli iloko ukuthi uKristu wembelwa. uKristu wafa ngenxa yezono. Ilona vangeli mfowethu. uKristu wavuka ngosuku lesithathu njengokusho kwembhalo. Ilona vangeli mfowethu ivangeli uthe uPaul leli mfowethu anginamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. When you want to understand into yamandla kaNkulunkulu awufuna ama miracles, awufuna ama deliveries, ama deliverance. Kodwa ivangeli likaNkulunkulu lona lingamandla kaNkulunkulu. When you want to understand the power of God is that ivangeli likaNkulunkulu lingamandla. So liyini ivangeli? Ivangeli ilokhu ukuthi uKristu ngenxa yesono wafa. Ivangeli ileli lokuthi uKristu ngenxa yesono wembelwa. Ivangeli ileli lokuthi uKristu ngenxa yesono wavuswa kwabafileyo. Yona nto engamandla kaNkulunkulu leyo. When you wanna understand ukuthi uNkulunkulu unamandla mani. So nathi asinamahloni ngevangeli ngokuba lingamandla kaNkulunkulu. Asinamahloni ngokuthi uKristu wasifela ezonweni. Asinamahloni ngokuthi uKristu wafa ngenxa yezono zethu. Asinamahloni ngokuthi uKristu wembelwa. Asinamahloni ngokuthi uKristu wavuswa kwabafileyo. That is what will help you to come out
ukuthi uphume uvume nje ngomlomo ukuthi nawe ungabe namahloni ngokuthi uKristu wakufela, uKristu wembelwa, uKristu wavuswa kwabafile ene nawe uyingxenye yalokho kunqoba kwakhe. Emva kwalokho mfowethu esevukile Yes. khona into ufakaza ukuthi bambona. Awu mfowethu, iBhayibheli liyaveza ukuthi khona abambona. Ngoba ingelosi iyayaleza koMaria ukuthi ke hey ubekade eshilo ukuthi nizohlangana eGalile. Hambanini eGalile. Ma bebuyela bafica la khona uJesu angena khona nabo bephethe okwesaba abafundi bakhe. Angena khona uJesu bethuthumela avela libonakala esibonakala phakathi kwabo. Ngesizathu njalo sakho lokho ukuthi kunamandla ukuthi uvukile. Kwathi bevalile wabonakala ephakathi kwabo besaba bethuthumela bezitshela ukuthi ke ighost beyitshela ukuthi ispoke kodwa wabatshela ukuthi hayi ningethuki nakho amanxeba nawe ezandleni ngempela uvusiwe uKristu kwabafile bakhona bambonayo. Angazi mfowethu ukuthi sesikuphi mhlambe nokulokhuzana kwethu kodwa kunento engifisa ukuthi ngiyiveze uJesu ayiveza emva kokuvuka kwakhe nasemva kokubonakala kwakhe. Uma esezohamba lithi iBhayibheli wabaphefumulela abafundi bakhe wabanikeza umoya bese lithi wathi kubo abahambe ke manje beyolinda eJerusalem belindele umoya belindele isethembiso and uma besilindile isethembiso lithi iBhayibheli wathi kubo bengasuki umoya oyingcwele engakafiki. Now ngifisa ukuveza mfethu le nto yokuthi amandla ekuvukeni kukaKristu uma ukhumbula uPetro wayengomunye wabantu abebemthanda uJesu beabafundi bakaJesu behamba naye kodwa wayenento kuneBhayibheli kuneverse la lithi khona wamphika uKristu siyalazi sonke lelo verse le ngenxa yokungabi semandleni yokungabi semandleni. Uma uJesu esevusiwe uPeter utholakala esengomunye wabanamandla manje uma phambi kwabo sekwazi ukuma manje phambi kwabantu manje ukuthi abatshele ngevangeli and ngifisa ukuveza into yokuthi usizwa yini ke manje angithi usuzwile wazi into esizokusiza manje ukuthi ume umoya oyingcwele lo uJesu athe asenze njani sihambe siyowulinda. Uyabona mfowethu uJesu after sevukile ngithola ingxenye ukuthi ke wabonakala kubafundi ababebheke eMawusi. Yes. Bekhuluma indaba ababesikhuluma siprove into ukuthi wabonakala sevukile kubafundi ababebheke eMawusi bekhuluma zona lezi indaba zokuthi uKristu lo obekwazi ukuthi uzobuyisela umbuso kwaIsrayeli endaweni yawo kodwa manje utholakala ubulewe ufile so bengazi ukuthi ke umuntu abakhuluma naye noma indaba lezi abazikhulumayo zingaye. Yes. Uvela into ukuthi ke bambone which proves into ukuthi ukuvuka abafileyo kukhona. Mfowethu kule okhuluma ngayo indaba kaMoya oNgcwele into engayiveza nje into ukuthi uma sikhuluma ngayo sithe uNkulunkulu owamvusa abafile ngomoya kwehla ingelosi nayo ithunyelwe ngomoya. Uma uvula mbukele ekhaya uma uvula incwadi ngokwabaseRoma 8 verse 11 ithi ke uma ke umoya kalowo owavusa uKristu kwabafile ehlala kini kanjalo lowo moya ohlala kini uyakuvusa nemizimba yenu efayo. Uyabona ukuthi that is how we get to be resurrected when you want to experience this because uJesu uthe kubona ningasuki eJerusalem until nize nembathiswe umoya oyingcwele so ithi baza kuba namandla mase bembathisiwe umoya oyingcwele for you to get this power yokuba kuKristu into yokuthi ke uwamukele umoya oyingcwele
because you get the power uNkulunkulu avusa ngayo uKristu. Uma wamvusa ngomoya ongcwele, uma wamukela umoya ongcwele, you get also the power to yena lowo moya ohlala kini uza kuvusa nemizimba yenu efayo. Mhlawumbe sike sayithinta into ukuthi ke kuhlwanyelwa kunjani, kuvuswa kunjani. Unalowo mzimba okuqhubela esonweni, but when you can just receive the Holy Spirit, lo Holy Spirit lo ozo receive yiwo uNkulunkulu awusebenzisa uvusa uKristu kwabafile. So kanjalo nawe lo moya ongcwele lowo uzokuvusa kwabafile ube isidalwa esisha, uphile kuKristu, ukhonza uNkulunkulu ekulungeni. We are the new move of the Holy Spirit. Please subscribe. Please. Ngicela usubscribe. Sisekuvukeni. Indaba yethu mfowethu ngasekuvukeni ngiyacabanga ukuthi ngokwesikhathi. Yes. Sesisiphelele. Yes. Kodwa simema abantu ukuthi ivangeli alipheleli noma aliphelele uma uzokhipha into yokuvuka kukaKristu. So sifisa ukumemezela leyo nto leyo ukuthi uma ngabe uMkristu hlanganyela zimatanise nendaba yokuvuka kaKristu. Make sure ukuthi uma efa ufe naye, wambelwa naye. Ngani njalo iverse lithi ngakho kubhabhadiselwa ukufa kwakhe nokumbelwa nokuvuka kwakhe. Inkosi ithela umusa. Amen. Mukule ekhaya, we are proudly brought to you by Saint Studios. If you have an idea of doing a podcast, whatever, you can come and discuss. Ku Saint Studios bakwazi ukuthi bekwenzele into yakho ibe sezingeni eliphezulu. Ngakumemezela lokho ukuthi woza, they can take you to a level where nawe ungakwazi ukuzibona ukuthi ngikuphi mangila. They are Saint Studios. That was when the podcast yakho, whatever, you can come and discuss. Zothengisa. Yes. They are the home of creatives. As you can see, sikuphi masila, don't you want to be here? You want. So come. You are welcome. We are the new move of the Holy Spirit. What we can say is that isithemba ukuthi nithokozele ingxoxo esibe nayo, because this is a special episodes, because asibanga nayo host, we just came here ukuthi sixoxe nani ngendaba yamandla okuvuka kukaJesu. We just came here ukuthi ke ake ibukwe lento ukuthi ipheleleni insindiso uma ingekho into yokuvuka kaJesu. Kuyavela ke ukuthi ayipheleli. So whenever uma epulpit, just preach uKristu ovukile kwabafileyo. Ibalekile ukuthi sivezele ukuthi uma upreacha nje uKristu akavele ukuthi uvusiwe kwabafile, unqotshiwe, ulinqobile ithuna, wakunqoba ukufa. Kanjalo ke nathi ke sinqotshelwe sikuKristu, singabanqobile. We are the new move of the Holy Spirit. Maybe up until we meet again. We are the new move of the Holy Spirit. Sicela ni subscribe, ni comment, interact with us in the comment section. Give us ideas of what you want to hear and see from us. And please keep on listening, watching, and supporting us. Siyabong. Be influenced by God.